Ngiyaqeda ukuba emsebenzini sifafaza kancane. Hey my brother, sasizama ukuthi encane ukuthi noyazi ngishawe isikhathi baphuma emsebenzini bafethu. Yesipani mfethu. Yesipani bafethu noma ayibona namasibuye ngazama. Yamani. Lo mfethu sesipanayo. Uhlele dlula nje. Kodwa manje. Ngiyabona ngihamba ukuthi ngiyaphuma. Emalanga ke. Tabala bafethu. Shap shap. Uyasipana mntana. Ayona mntana. Kama nokunye kwithina. Brother lapho angixoshela umase bese soniphahlelo phaqha la brother sasifuna ukuqoqa ngiyabonga ngwethu manaka bese sicela ifoni ke my brother my brother asiyacela bese ngiyombamba bese ufuna lapho bese ayithatha lo phone bese hamba aqala hamba sinawana Senza ukuthi njengoba besixoxele lesathi intambama bafowethu njengamanje ngiphuthuma endlini ngishiya isikhaftini bafowethu ilunch sayilunch bafowethu athi besentambama no ngiyabonga bafowethu ngiyabonga awushidi mana unkosi yami mfethu yazi kube umuntu usetiyana mfethu ngabe umuntu usebamba abantu abangami mfethu kodwa yasini asimashele khona etiyana mfethu siyobamba abantu mfethu Ave silindo my brother yini kodwa ayasihamba. Bese asambe bese my brother sibambisa udomo mfethu. Sibambisa udomo hayi sambamba. Ya usimakade sezulu konje nkosi yami khona labafana basazongibamba inkunzi bengiyapi shem hey Oh, sibona madoda. Ayikho lekhe, hey madoda, umuntu unesasa. Lakithi lingibhekile. Oh, yena bani. Hey umuntu akasabanjwanga. Umuntu uvukile la iphula soyibamba isikhathi vela akakaye emsebenzini namuhla. Nayiphula hey. We my brother, olake. Awukahleni madoda yini manje? Madoda ngifikile la nizolo ntambama beningekho njengesithembiso sethu. Ngenze njani manje mina? My pretty zolo. No angingeni. Kodwa wena indaba yokubenze bemesame siya besaba setiyana boy samtholanga. My brother mfethu. Somdeyoza meta. Besa meta ayikho lento. Hey webhuti. Awona le game le into ezokwenza yona izokugila imanga ukubamba inkulu ngathi ngasho. Ha. Uza nalo ke. Sikubambe lokho.